Mntanami, awu Luyanda. Luyanda mfethu. Awu Nkosi yami. Luyanda. Uzongishiya kanje mntanami. Hayibo. Hayibo. Luyanda vuka phela. Ungitshela. Ungitshela ukujabula umyeni wakhe ebuyile. Kodwa ngijabule. Ngijabule ngifuna ukuqamba amanga. Kodwa inkinga nginovalo oluncane. Lani manje sisi? Yabona nje izolo uphumile egijima. Kathi mengabe ngimbuza ukuthi uyaphi, wathi uyabuya manje. Mengimfonela madam wavele wangithethisa. Akaze ngitshela ukuthi la. Suka Thandi, nawe uyathanda ukuzikhathaza. Khumbula phela umyeni wakho usanda kuphuma ejele and akawu-adjust kahle. Naye akakholwa ngempela ukuthi uphumile after so long. Kodwa inkinga madam, namanje angimazi ukuthi wayeboshelwani. Angimazi njengoba ebuyile. Yabo nje. No, ungakhali Sibongile. Ungakhali. Woza. Wena nje ngithokozela ukuthi umyeni wakho ubuyile and senziwa iqiniso. Madam, it wasn't very easy engekho eduze kwethu. Kodwa manje uzoleka akazi nokuthi ubaba wakhe waboshelwani. Kanti kumele azi madam, ngizomtshela kanjani? Cha-ke sisi. Cha Thandi. Cela ungalinge nje ulenze lelo phutha. Uzoleka mncane kabi ukuthi angazi ukuthi umkhwenyana wakho beboshiwe. Cela ungaphindi ulenze nje lelo phutha. Umtshele. What if kuyiqiniso madam? Ngoba mengabe kwenzakala kanje, kuyacaca ukuthi umbhekisela uzobuyela phakathi ejele. Phinde ngithini? Wena nje ngoba ukuthi uphumile ejele and themba themba ukuthi ufundile angeke asabuyela lapho sisi. Khululeka ungasabi. Themba uNkulunkulu. Mina angisazi. Ngiyobuya phakathi. Ugqoba hayi phela ngangaphakathi siyayiphila impilo besibuye siyibhocaboca nje lapha ngaphakathi. Cha shem ngiyakuthokozela ukubona. Phela sesiside lesikhathi uhambile. Hayi nami kube yintokozo impela kube yintokozo impela. Kodwa awungitshele-ke kahle kahle kuhlanganiswa yini noMax? Ah yena ubesangibizile nje bengakasho okuningi yabo. Manje awusho-ke seniplana ukungibulala yini? No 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 ah khululeka. Bengingenzi mina leyo. Nawe uyazi. Angazi ukuthi namhlanje yini eyenza ukuthi ungaphumi. Hlezi ungitshena ukuthi ulate. Kanti kwenzakala namhlanje? Manjalo mina uma ngabe ngesikoleni hlezi nginomfana ongivimbayo. Umfana. Umfana waphi loyo? Angimazi ma. Hayi. Sho kumele sitshele ubaba wakho phela ngoba mina ngeke ngize ngikwazi ukumela nalabo sikole. Uyafunda yena lo mfana? Namhlanje. Uyenza lo phone ngoba siku-meeting. Oh no. Bekufaka kuningi. Hey, lalela la. Kuzomele ungilalele. Bese wenza yonke into engitshela yona. Talk Max. Nawe uyazi angikaze ngokwenza lapha. Yazi idinga ingane yami ekuseni. Usazoyona le payment. Lisa lo phone. Wawe urecord. Bese singakhohlwa. Ungakhohlwa yini? Unyambose. Unyambose. Ungaseni. Wena uthi uthina thina. Asimbulale lo. Asathi simbulale. Singayenzi leyo nto lo. Simkidnap lo. Simkidnap lo. Njengoba eshilo ukuthi sohlangana. Ya, mhlawumbe ngithole. Ungena phakathi ubawe baba la. Tjawa tjawa mfethu. Tjawa tjawa ene nabathatha sizana mfethu. Tjawa tjawa. Tjawa tjawa mfethu.